uma le blab mahlaba ihlangana lo nje ngempolo kumama ngasangithanda usethanda amantombazana ngobe ngibona nginjengihla amathambo nogadeni zayishuka impodla zekhweze emthini ziyayihlisa ziyayinikisa uNtombi zasophongolo simqomanga zasaba ukuthi uphuma kwaNdlwana ezaseThekwini zabamba ngezandla zombili zawushaya umshungu zawukhomba kwaNongoma kwaMandlakazi entabeni esule emqakwini isigodi engisakhele ziyaphila insizwa zonke lapha eFungama ziyaphila insizwa noNgoma wonke ziyaphila insizwa iKwaZulu Natal yonke bafowethu ngifuna ukuqala nje ngokuthi abantu ake beme ngokuba nenhliziyo ezimbi bafowethu uyabona ukuba nenhliziyo embi kuyisifo nje esingalapheki esidinga wena njengomuntu esisuke sikuphethe ukuthi usisebenze abantu ake beme ngokuba nenhliziyo ezimbi ngilento ngiyisusela laphi ngiyisusela ekutheni kune post engiyibhalile izolo ngincoma ubuhle nomqondo oqukethwe into obeyenziwa umfoko amavundla nodadewethu lapha inkosazana yakithi uMashudula ngincoma lokho ngase ngithi ke kodwa ngoba phela siyazi la kwaZulu bafowethu umthetho omunye akekho umuntu oyikhandela umthetho wakhe futhi ngicabanga ukuthi mhlambe kuzoba isikhathi sokuthi uma insizwe ezifana noMavundla insizwe enamandla insizwe eziphethe umsizwa zinamandla okwenza izinto ezinjeyana kufanele nemidlalo le kamabona kude igcine yenziwa ngaleyo lehlobo kube umdlalo owenzeka bukhoma lokho kuthiwa i-reality show besenzele lezi izinto ngoba izinto ezizosiza kakhulu le nto ebiyenziwa uMavundla nodadewethu nobaba uMtolo nombaba uMtolo baba uMtolo ungabovuma ungena emidlalweni othi uyongena kubuwazi ukuthi uzodliwa ngoba manje leyo nto iba ukhondolo kubhekwe inkethweni manje amancoko mholo wami amancoko hayi ngibonile inkunzi yami lapho uMtolo ifake imbatha manje imbatha ilifake phezulu kwesikipa manje ke lento lena fanele safuna sike siyixoxe nayo lento yokuthi imbatha lifakwe phezulu kwesikipa ngoba ikwakwenziwa ukuthi umuntu kwenziwa insonto ibe imiyekezane kwenzela ukuthi umuntu mangabe mhlambe walimala mhlambe wagwazwa ngomkhonto esiswini ethi maye evunulile kungabonakali leso silonda ngoba kwakubonakala ukuthi siyolimaza imiqondo yezingane nabantu besifazane kwakwenziwa lokho manje kusuke nje nensizwa eflash nje njengomtolo ivela ifaka iskipa ngaphansi kwembatha hayi ake yime lento yezikipa ngaphansi kwembatha izikipa beyifakwa abantu abadala benzela nje amakhaza ngoba phela izikhumba zabo nemizimba yabo ayisakwazi ukumelana nezimo zezimo zezulu ngokushintsha kwazo manje ke abantu abadala kufanele ukuthi mabevunulile kube khona into abayifaka ngaphansi kwembatha kodwa ibe yinhle into yenu nawe mholi Mtolo ngiyancoma kakhulu umdlalo ube muhle siyabonga mfoko amavundla siyabonga Sibalwami siyabonga Mashudula siyabonga kakhulu bafowethu lokhu nje akuqhubeke kodwa ke njengabantu thina esibheke isintu sicela ukuthi mase sinamandla okuzenzele yethu imidlalo enje asiyenze thina ngendlela ehlukile kunendlela itelevision eyenza ngayo izinto ngoba itelevision ikiphendula indoda ithi ayihambe iyolingisa into engahambelani nobudoda ngoba kwenzelwa iTV uma sesinamandla thina okuzenzela thina okwethu okungadingi imithetho yabantu abaningi asikwenzeni kahle sikwenze kube isifundo ngoba izwe njoba nilibona lonakele kanjena loniwe yikho ukuthi kugcina kuthiwa hayi yekani kuyadlalwa bafowethu kwaZulu akudlalwa ngenhlamba abakhulele emakhaya abakhulele emzini ebinemithetho bazokhumbula ukuthi ade nithi noma nidlala lapha ezaleni nidlala obaba nomama nidlala izindlu uma kuwathuka inhlamba bebesukuma bonke obudlala nabo begijime beyobika ukuthi wena uthuka inhlamba manje angithi ke uzothi uma ufika kumzali uthi wena wawudlala uma kade ezokushaya inswa zezimbili useyokushaya 4 ngoba avela kudlalwa ngenhlamba nangakho ke lokho bekudlalwa ngakho kuhle kangaka mina bengifisa ukuthi kokuzayo kukuhle kunjalo siqikelele ukuthi amagama esiwasebenzisayo amagama afanele ukusebenza kuleyo ndawo ukuze umuntu ongaqhamuke ngazi ukuthi bekudlalwa athole into eqondile ababhali laba beTV nabo bonke abantu laba kade bebhala ngaphambili izinto zesintu
zi-engineer kungabelungu ey'ntweni zesintu umuntu ayoba unjiniya ayoba udirector entweni okungayona yakubo engenalo ulwazi sebengcono manje laba abakhona ngoba sekukhona abelungu abafana no-Angasi Gibson laba abasebenza into yesilo abaziyo ukuthi uma kufanele besebenze umsebenzi wesintu wesizwe kufanele balanda abantu abaziyo ukuthi lento yenziwa kanjani yini siyababonga labo kodwa bekukhona phambilini ukuthi abantu ama-TV nje kuvele kuthiwa udirector umlungu edirect into yakobantu ngakho ke lezo zinto kufanele siziqaphele bafowethu funa siqaphele ningixolele manibona amehla amangemahle bafowethu uphenyane namlungu ficile lapha kodwa ngoba nali icena likhona ngizochatha la so ke ngikhala ke la endabeni ezimbili engibona ngathi seyithanda ukwanda lento isithanda ukona uyabona lento makhosazana ngizoqondisa kini na iyekani ukubiza izinsizwa ngabafana yekani ukubiza izinsizwa ngabafana ngeke uthi uzela umfana wena ingane yomfana ubiza ingane yomfana umfana wakho uenzo umfana wakho uphinde futhi ubiza umuntu olala naye uphinde futhi umbize ngomfana lezi zinto enizifunayo kubantu besilisa ngeke nize nizithole ngenxa leli gama lezi zinto nje nizifunayo uyabona nje emlonyeni wakho umujwayela ukujikijela igama uyintombazana ukuthi abafana thina sazi ukuthi intombazane engayiphethe kahle iyona ngoba vele isuke ingayiphethe kahle iyona enelungelo lokuhamba ikhuluma noma yini ngoba sisuke nathi singasafuni nokuyiphikisa uyabona sesibona ayakwande nokhula akukhule nokhula ngeke sisakwenza lutho kodwa intombazana nje eyiphethe kahle intombi eyiphethe kahle noma inkosazana yakithi eyiphethe kahle ayinalo ilungelo lokubiza ngisho umfowabo egcekeni imbiza ngomfana ayivumelekile ngisho emncane ngeminyaka kunayo kodwa eseneminyaka engaphezulu kwe-16 kuyaphezulu awusavumelekile njengentombazana ukumbiza ngomfana manje ke lento yokuthi nithi abafana nisha amadodeni yiyo lento ningenayo amadoda yikho lokhu insizwa zinganithathi serious yabo so ke into okufanele niyenze nina ukuthi uma umuntu usumthandile uthi uyisoka lakho noma uthi ayilezi ayinsizwa zakwabani noma le yansizwa kwakwabani kodwa le impela yokuthi izinsizwa izobizwa ngabafana ibizwa ngisho nangamantombazana ngathi ngisho nathi sizinsizwa njengoba sikhona nje asivumelekile ukubiza enye insizwa ngomfana yabona bese ngibuyela ke kule eyokuqoma izingane zakwethu niyabona bafowethu umdlali impela loyana kodwa umuntu osuke eseke waqoma ngaphambili akushiyo ukuthi uyaqoma uthi uyabaleka ukubaleka ke ukuthi intombazana ivele ngoba isuke isisesigabeni sokuthi nayo isiphethe ezinye izintombi isuke isifundisa ezinye izintombi ngenxa yokuthi isuke ifuna ukuyontshontsha inkomo ukuthi ukuyokweba inkomo iyabaleka ukube nje ingasuka inkosazana yakithi enhlele ihambiye kwamavundla ifike kwamavundla ilale bavukela ekhaya abantu bengamazi ukuthi ushonephi umuntu bathi bayezwe ekseni ngo4 bayezwa baba nakho siphethe isithole esinjani ngoba intombi esuke isidlulile ebuntombini ayisaqomela ubumnandi isuke isiqomela ukuthi isilandele ubaba wayinkomo ngakho ke uma ngabe kuthiwa usunga ngomashudula usuyahamba uyolala kuloyo muzi noma ngathiwa ulali naliso kungalala ngisho nodade wabo bakwamavundla ulala uvuke ekseni uqhutshwe izinsizwa usukhulumile wena nensizwa yokwebela ubaba wakhe inkomo uqhutshwe izinsizwa ihambe ziyomemeza noma ingenazo ke inkomo insizwa iyahamba kodwa iyomemeza ibala amatshe kuthiwa ukubala amatshe ngoba phela isuke engenazo inkomo kodwa ufika yisho imbala yalezo nkomo ayothi mayisenamandla kufanele ngempela athenge zona ngoba basuke bemzwile ukuthi uthe usane sithole esibomvu isithole esimnyama inkomanzi bafazi bawela inkomanzi encu so ke basuke bekwazi lokho basuke bekuzwile lokho kusuke kufanele ukugcine lokho manje ke ngizama ukuthi ke umuntu osuke seyiqhikiza noma eseyinkehla kaqomi uyabaleka kwezinye indawo kuthiwa ukuguqa uyabona intombi ingane zakwethu mantombazana asemancane nani bomama enizela izingane intombi empilweni iqoma kanye ngoba nayo inobuntombi obubodwa intombi empilweni iqoma kanye ngoba intombi inobuqomo inobuntombi obubodwa ayikho intombi eqoma kaningi intombi iqoma kanye iqomelo emqomayo athatha ubuntombi bayo ingakho noma kuthiwa usuhlukene nomuntu owathatha ubuntombi bakho mufika kimi mina ngisayikhipha inkomo kamama ngoba eyohlanga angisayikhiphi lokuthiwa eyohlanga inkomo kamama eyohlanga inkomo eyodwa angisayikhiphi ngoba ngisuke ngithandane nawe
ungaseyona intombi. So ke akukho kubi okwenziwe umdlalo omuhle okwenziwa abafowethu, kodwa ngithi ke mina kufanele noma sidlala ngoba sesinamandla okuyikhandela ezethu izinto, asiyikhandeni zibe yizo, sikhuluma amagama okuyiwo, senzele ukuthi umuntu ongazi ngempela ngihlezi ngigcizelela lokho, noma singazi kangakanani, noma singaba namandla kangakanani, kodwa okusalayo kusekhona umuntu ongazi, kusekhona umuntu ongenawo amandla. Asibe nonembeza bokuvikela, akusiwona ke umsebenzi ukubhidliza lo msebenzi okusukhona, kodwa ukuzama nje ukuqondisa abafowethu ukuthi akufanele kukhona ngisho intombi njengoba ngikhuluma lento engiyikhulumayo, kukhona intombi ezingayazi lento engiyishoyo. Manje ucabanga nje ukuthi umuntu kuyinto enhle ukuthi ayoqoma lapha aphinde ayoqoma lapha aphinde ayoqoma lapha athi uyaqoma. Umuntu wesifazane uqoma kanye empilweni, lapha ahambisa khona ubutshitshi bakhe ilapha aqoma khona. Kulezi ezinye indawo uyabaleka noma uyaguqa noma uyokweba inkomo ke kuye ngolimi lwegodiki. Bengithi ngihlambuluke kulokho ingane zakwethu bese ngicela ukuthi futhi njalo uma ngabe sikhuluma ngabantu abakhulu abangangomavundla, abantu abakhulu abangangomashudula, kufanele ukuthi sinake izinto abazenzayo ngoba ba abantu abakhulu. Mina ke ingane zakwethu ngidalwe kahle, ngadalwa nje ngothando, ngakhiwe ngothando, ngakhiwe ngomoya omuhle, nginothando nje lwabo bonke abantu abakhona emhlabeni. Anginayo inzondo, angiyiphili inzondo, angisoze ngaphila inzondo, angikwazi futhi kwehlukanisa abantu ngibathatha ngendlela efanayo kuze kube ukuthi ke wena ufisa nguthathe ngendlela ehlukile. So ke kubalulekile lokho engushoyo, kuyinto enhle, kuyinto yakithi kwaZulu, ayiqhubeke. Ngicela ke ngoba umashudula ke usehambile wayobaleka kwamavundla futhi uyohamba esinda, ngoba nami bengilokhu ngicupha ugunsu lapha eceleni. Kodwa ke ngoba sekwapha kwaMandlakazi kuyahlonitshelwana, intombi mayisiqoma umfowethu, hawu nami sengiyobamba emphethweni kamfowethu, sesiyobheka ukuthi intombi ingakanani enkandla. Asinayo lento yokuthi uma ngabe umuntu eqonyiwe sekufanele ngikhokhobele intombi yakhe ngemuva. Kodwa ke ngoba nje sehambile wayobaleka inkosazana yakithi lena uKoti, sengiyoba yimi kumkhongi ke ngoba phela abakhongi sebathola noshintshi, uyabona. Bakhongi sebathola noshintshi manje ke yimi kumkhongi ke mfoko amavundla lapho sibalwami, vele ngiqedile kini futhi ngoba phela thina siyenzi lento yokuhamba esiganga ngamantombazana, thina siyalobola nje bafowethu, saqonywa nje siyalobola. Bese kuba yizo ke indlela zasemhlabeni ke ihamba ngendlela zazo. Kodwa nje ke singafisa futhi ukuthi insizwa zibe nawo lowo moya, ngoba ezinye izinto esizikhulumayo uma uyikhuluma into ugcina kuyiyo, uma ngabe ukhuluma okunye kuzoba lokho okukhulumayo. So ifundise empilweni yakho ukukhuluma into enempilo, ukhuluma into ephilayo, ukhuluma into eyakhayo, ukhuluma into eyakha wena. Uthisha ufunda kakhulu kunengane ayifundisayo, nibokwazi lokho, ayizondi inkabi, ayibambe khona. Thina sibamba kulukhuni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa engani savuma siseyiswini komama, indlela zazimbili, thina sakhetha le eyakwansizwa eyalapho kushisa khona. Uphakela umthakathi uncoma umdlalo omuhle obuphakathi kukaMashudula kanye nomavundla. Uzosala uyibuza-ke ukuthi ngabe umdlalo noma bekuyinto yangempela yini leyo. Kuthini ukuphawula kwakho, umdlalo loya noma yinto yangempela?